A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube nani nonke nezibusiso nomusa ka-Allah ube nani. Nginombuzo nje o straight forward. Obheke kuwo wonke umuntu ola kule nkundla yokuxhumana. More than 3 million yabantu abala. Athi amaNazaretha kimi uShembe uNkulunkulu wabantu abamnyama noma umprofethi owayethunyelwe kubantu abamnyama. Uthi-ke umbuzo wami, namaNdiya la amaNazaretha nawo abantu abamnyama na? Straight forward question. Athi ama-revelation laba bakaRhadebe, uRhadebe isithunywa esithunywe umdali ukuzovusa abantu abamnyama kodwa mayethi ngiyabheka amaxhosa the most aya lapha kuHadebe ingabe noHadebe naye uwumprofethi wamaxhosa na mabembiza ngoNkulunkulu ingabe naye uNkulunkulu wamaxhosa yini kanti bangaki labo nkulunkulu kube ama-ZCC bathi ulihanyana naye uNkulunkulu wamapedi ingabe kunjalo yini mayengeyena uNkulunkulu engumprofethi umprofethi wamapedi odwa na ngoba kwalihanyana igcwele amapedi nayo yonke inhlobo ekhona laphayana kanti kahle ulihanyana uwuNkulunkulu wani noma uwumprofethi wasiphi isizwe Angithi niyahlukanisa nina. Nithi uShembe wamaZulu, uRhadebe wamaXhosa, uLurhanyane wamaPedi. Sibuye size la kuFrederick Modise. Naye bathi kimiyemedi basebenzisa same verse mamelani. Same verse John 16. AmaNazaretha asebenzisa lona athi uShembe lokhunywa ngaye lapha. Mayethi uYeshua kunilungele ukuthi ngihambe ngoba mangabe ngingahambi angeke eze umduduzi. Bathi lo mduduzi lo uShembe. Lo mthokozisi bathi uShembe. Nabakalihanyana bathi ulihanyana. Same verse. Nama nalokuzana nabakamndise bathi umndise. Same verse. Nabakankonyane bathi unkonyane. Same verse John 16. Nizama ukubhayizisa bani? Aniyazi into eniyenzayo nina. Niyadukuza nje nonke emnyameni ongenafu. Iy'mpumputhe ziyaholana ibambene ngelukuzana zonke zehla ngohologo zesihogweni. Nanko kumbuzo wami. Bangaki labo onkulunkulu laba ngoba angakabala bombhoro angakababali angakababali abozondo angakabali abomakama angakababali baney'nkonzo ezingaka na abomthembu angakababali abo-TB Joshua niyayazi imikhuba ka-TB Joshua abo-TD Jakes angababali bonke labo Pastor Chris bonke laba ngakababali aboTirano abomkwena angakababali bonke labo ngisabale nje le four ledumile le abakwaMndise amaNazaretha eh abakaNkonyane abakwalihanyana oh 5 ngolokuzana ngoRhadebe ngerevelation Bonke labantu laba abaprofethi noma onkulunkulu niphile kahle emakhanda enu. Amakhanda enu ayasebenza kahle. Umdali wami kwiQur'an uyangiphendula. Lo mbuzo enginibuza wona uyaniphendulela. Niyazi ukuthi uthini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Summum bukmun umyun fahum la yaqilun. Deaf, abezwa, dumb, bayizimungulu and blind. Umyun, blind. Fahum la yaqilun. Labo bantu labo abalisebenzisi ikhanda, alisebenzi ingqondo ayisebenzi. So Allah mina ungiphendulile ukuthi kungani nenza so. Seningangithuka ke nigcine la nithanda khona. Akukho la mina engihlephuka khona kodwa okusalayo iqiniso ngizonibekela lona njengoba linjalo. Nina maNazaretha nidukile, Nomqali wenu wendlela wayedukile ngoba naye wayedukisiwe, abadukisiwe nabo. Nani maKristu nidukile, nomqali wenu udukile, wayedukisiwe nabadukisiwe nabo. Nani ma-Revelation nidukile, odukisiwe naye wayedukiswe abadukisiwe. Nani ma-ZCC nidukisiwe, owayedukisiwe ababedukisiwe nabo. Nani nina bakaNkonyane ma-St John's nidukisiwe, owayedukisiwe edukisiwe nabo ababedukisiwe nabo. Nani nina bakwaMndise same thing. Nidukile, nidukiswe odukisiwe naye ade edukisiwe abadukisiwe nabo. Ningizwile nje straight forward. Nawe wena okhonza idlozi awuzenzi nawe udukisiwe kunomoya okungenile. Ukuthi uqale manje uyeke umdalo wakho ukhonza abantu owazi kahle ukuthi ayikho into abakhona ukukwenzela yona. Nonke nonke niyafana nonke niyinto eyi-one nonke. Kunomoya oningenile umoya wokungakholwa. Umoya wokuthi niphike uNkulunkulu nazi ukuthi uNkulunkulu ukhona kodwa ngezenzo zenu niyamphika. Umdali kuQuran mangifunda uthi kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Abekho abantu umdali abanyanya njengabantu abakhuluma into kodwa bebe benza okunye. Kusho yena uthi ngiyabanyanya labo bantu labo abakhuluma into ngomlomo bebe benza okunye. Ngapha nithi nikhonza uNkulunkulu endlini usemsamo ukhuluma nabangasekho. Uthi wena ukhuluma nabangasekho kanti ukhuluma namadimoni. Ngapha uthi ukhonza uNkulunkulu ngapha emagameni amathathu. Awuyazi into oyikhulumayo. Ngapha uthi ukhonza uNkulunkulu ngapha sukhuluma noShembe. Awuyazi into oyikhulumayo. Ngapha uthi ukhonza uNkulunkulu ngapha usukhuluma noJesu. Uthi umdala abekho abantu engibanyanya njengalabo bantu labo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.